Kwangena mina kuzoqhuma amabhawudi. Mina nginkunzi yasempini ingora amagolide akekho umuntu ozongitshela ngoba mina inkosi angempela. Thula naba sebeyangithakazela umkhwanazi omkhulu. Awu inkunzi yasempini. Lapho engiphuma khona isempini eyibomvini. Mina ngunkomo zophuza uzabesha ihola phambili. Lapho engibusa khona esebukhosini empini. Ingora amagolide akekho umuntu ozongitshela nginkosi angempela. Nginyamazane eshesha igxume, inyamazane eshesha ipopola ingozi. Lapho engiphuma khona isendulinde ngekhaya ngakithi. Isempini. Indawo yobukhosi lapho kubusa khona amakhosi. Kwavele kwagcigcima igazi phansi eyibomvini. Indawo yangakithi lapho engiphuma khona. Ngibhola lombhoxo ibhokobhoko. Inkunzi yasempini. Lapho engazalela ngesikhathi samabhokobhoko. Ngazala ngesikhathi samabhokobhoko. Inkunzi yasempini inkabi yami.